Sinokucabanga ngezithombe nangezindatshana eziqoqwayo njengezibonakaliso zezinto esizibonayo emhlabeni, kodwa futhi zinomthelela omkhulu ekuguquleni indlela esibuka ngayo umhlaba. Abesilisa nabesifazane, abafana kanye namantombazane bavame ukuchazwa ngendlela enezinkolelo ezithile, ngezindima zobulili nangezinto ezifanele ubulili obuthize. Kanti lokho okungahlukanisi ngobulili akuvamile ukubekwa obala. Izithombe kanye nezindatshana zingaba nomthelela kubantwana ekuqondeni ngezindima zobulili. Bangacabanga ukuthi izindima ezithize, ezobuchwepheshe, nokokuhloba kwenzelwe ubulili obuthile kuphela. Ake sibheke uthisha uKhosi. Ukhetha izithombe kanye nezindatshana ngokucophelela. Ukhuluma ngezinkolelo zobulili kanye nabayizibonele ebantwaneni, ukulekelela abantwana ngokubabonisa ukuze becabange ngezindima zobulili. Ngaphambi kokusebenzisa izinsiza kusebenza eklasini, uKhosi ubheka izithombe kanye nezindatshana ezibhaliwe ngezinkolelo zobulili. Lokhu kumsiza ukuba azigweme noma aphikisane nazo. Ake sibhekisise izinhlobo eziqukethe izindaba ezahlukahlukene uKhosi angahlangabezana nazo. Izithombe nezindatshana zingaqukatha izinkolelo ngembono ngezindima zobulili ngokwendabuko kucace bha. Isibonelo, ezinganekwaneni noma emabhukwini. Ngesinye isikhathi izinkolelo ngezobulili zifihlekile noma zicashile. Uma unganakile, izithombe noma izindatshana zibukeka zingathathi ihlangothi. Kodwa uma sibhekisisa sibona ukuthi abalingiswa banikezwa izindlela zobulili eziveza abalingiswa besilisa benamandla, kuthi abalingiswa besifazane bona babebuthakathaka. Zikhona izithombe noma izindatshana eziphonsela inselelo kuzinkolelo zobulili noma ezikhombisa izibonelo ezingahambisani nobulili. Ezinye izithombe nezindaba zikhuthaza ukwehluka ngokobulili. Lokhu kukhombisa abalingisi abehlukene ezindimeni zobulili. Izithombe nezindatshana ezingathathi ihlangothi ngokobulili zidlulisa umyalezo wokuthi abalingisi bakhululekile ukuzithathela izinqumo ngokwabo. Ukusiza abantwana bazi futhi baqaphele ngezindima zobulili ezithombeni nasezindatshaneni kubasiza ukuthi babone ukuthi izinkolelo kwizindima zobulili akufanele zibavimbele emakhonweni abo. uKhosi ubuza abantwana imibuzo ehlukile ukubasiza bacabange ngezindima zobulili. Akabalungisa abantwana, kodwa ulalela ngokugxekayo ebese akhuthaza abantwana ukuba bacabangisise ukuthi ingani becabange ngaleyo ndlela. Uthisha uKhosi ukhombisa ngenhloso izibonelo ngokwehluka kobulili ukuze avezele abantwana amathuba amaningi ukuze bawaqonde futhi bawahloniphe. Ukufunda izindatshana ngabalingiswa abajabulela imisebenzi engeyona izinkolelo zobulili. Lokhu kukhulisa izinga lokuqonda kubafundi ngalokho abangakwenza nabangaphumelela kukho. uKhosi uxoxisana nabantwana ngalabalingiswa, ubabuza ukuthi bengakwazi yini ukuzenza lezi zinto. Ukwambuleleka ngezinkolelo ngezobulili ezithombeni nasezindatshaneni kuvumela abantwana ukuthi bekwazi ukuhlukanisa imibono eyiqiniso mayelana nezindima zobulili. Wenza banake ukuthi izinkolelo nezibonelo zisiza abantwana bacabange ngezindima zobulili nokuthi bazi ukuthi akekho umuntu ovinjwa ubulili bakhe nokuthi wonke umuntu ukhululekile ukuzikhethela.